bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashubane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Umculo maskandi ukhuzani Mpungose umemezela umculo omusha ngaphansi kwenkaphani yakhe esemsayinisile lapha uSkweletu. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Kanti ke mina ngumfeza kuntuthu ngakhumalo bathi elasibona amagumedu. Mhlawumbe uma usemusha ngizocela ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Bafethu umculo maskandi ukhuzani Mpungose umemezela umculo omusha kamaskandi uSkweletu asemsane sengaphansi kwakhe emcimbini impucuza kumaskandi festival obuse Moses Mapida izolo. Ukhuzani obekuvele ngaphambili umcimbi ukuthi kuzoba nesimemezelo azosenza kuwona. Uthe ubesho lomculo asemthathile uSkweletu umculo embona lapha nekusasa eliqhakazile emculweni kamaskandi ubone futhi kufanele ukuthi amthathe amkhulise emculweni. Ngokuhamba kwesikhathi ebakhona nabanye abaculi abazongena ngaphansi kwenkaphani yakhe njengoba azimisele ngokuthuthukisa ikhona lamacika asemancane lapha kusho ukhuzani Mpungose. Ngenkathi kuqala umcimbi izolo kwaba nokwethuka ekubanti njengoba izulu livele lanqonqala abamnyama elashaya nembane kuze kwaqala enemvula eyenze kwaba nokwesaba ukuthi umcimbi ungase uphazamiseke ngenxa yalesi simo leso. Ngesikhathi sasemini kuqale kwagqoza kufika kwabantu ekuwona futhi bekusanikwe nethuba abaculi abangamavukana okuyibona ebese nabadedelana kuwona inkunzi bezingakabonakali njengesikhathi esokushicilela bengaqali ukubonakala abaculi abaziwayo lapha nabaze bafika sekuyoshonile ngabafethu. Izinandaba ezimnandi esinilethayo namhlanje kwezisenkezi. Mhlawumbe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba hlanu comment section sidingide le ndaba. Nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.